lale ngiphupha wona ayazi into engizoyifunda la wena emva ilinde into engizoyifunda la awuyazi hanela kazanti imlomeni nezikhathini mina ngidlala ngasikhathi nje ngidla nje noma ngasikhathi sini nina nezikhathi yabo uthi ngingakho ngivashe makeni ngoba nezikhathi zokudla guys ngiyabhala ngo9 yo angilalanga mina angazi ngempela angazi wangempela angazi sengathi uNkulunkulu akwenzela umusa asheshe akuthathe akususe kulo mhlaba omubi isikhathi ama jokes ngizwezwa ke nosile into engisho ngibhothe singawujuke ngiyabonga noma la idokotela akekho la mikini okwamanje cha limnandi likhekhe ngizobe ngilithenge shema nama-jokes abandayo nje ibo ayihlekisi nje lento manje njani sinethemba seliyaphela bekade lihalela phela manje nazo mzulu nazo funa lento mina amadela uvu no wangilona first kade ngafika enyuvesi ngidlala ufake dance alawa simdala la mdala kakhulu ngithenga chikhasi ngibuwe nobhala okugcina nosi mina yami yokugcina ngolwesihlanu lapho ngiye ephathini kaNcamo yabona nje ngifisa nami kubi yabo isheshile kuphela kodwa ulesihlanu zoshaya manje guys sengiwaphasile ama-exam awu3 amamodule awu3 nje awushowcase ukuthi ungaphasile sengithole ama-results okuqala la awu2 ngineshow ukuthi ngiphasile vele nje 3 down guys sengiphasile sekusele only 2 lo ngiyombhala namhlanje nawo lesihlanu yabo nje guys mengiphunyuke kuleya namhlanje ngabe kuphelile guys ngabe ngiyazi ukuthi hawu pass zothi wenza ifundo ezenziwayo ebasithi awukho kunye sihlangene ngazo nje sonke senze ifundo yafundo efaka siyafunda nje everybody is funding manje ngoba nje sengiphasile ufundela umsebenzi yakhathaza lento lonhlanhle enhlanhlo yakhathaza ngifunde ifundo and ngifundela umsebenzi that's it my love use School of Arts akathunyiwe ikliwa kanayo akazi thini into athunywa nje inhlobo uyena ozisele la how many I thought you still in primary school shame ayikhulekile wona
Ngifundela umsebenzi. Yes. Ngifundani ifundo, ufundelani umsebenzi. Kanti guys awukho njalo. Ngifundela enye into kanina, ngifundela umsebenzi mina. Kanti shami engiyakhotha mina ngephe, ngiyakhotha. Imali yami le. Ngiyakhotha ke. Ngeke lokhane ngisabana nani. Ezifa ngikhaleli. Yibo, ngiyakhotha. Umkhothe. Ngeke phela bona. Imali yami phela le. Zoko hello. Inkozi sabane nani nje ngoba morning Zoko. Detox after intoni soba affected. Okay. Morning dal so qedi ikhekhe silele ukasheshe. Hayi miyekeni nontandla. Miyekeni. Ngixolela ingoma wena nje kusengangako uyaqashiya noma nje udlayela ngami ukubuza nje. Ongitshele noma usuqashiya ngoza hara kusengangaka. Asha. Ay. No ayikho inkinga sisinonhlanhla, ayikho inkinga shem. Mina ngiyazi ubungazi. Khuleka lapho. Iphutha likumuntu da. Sifuna amaphutha emhlabeni. Awuyazi dali. Ngenqaba ukutshela i-degree yami. Nawe yazi da kaze ngapha mina ngisawubhanga ngisawudozula iphepha. Mengiza kanje khulu kusayo. Aze ngakuthanda please be my daughter. Ha! Mina ngile daughter edinga imali. Ufuna ngibe idaughter yakhe, ngile daughter nje edinga imali. Angazi noma uzoyimela ke into oyiqalayo. Mawufuna ngibe ingane yakho, kumanje ngidambile res. Sesiyaqala sesidlala umama ukudlala ke. Sesiyaqala ke. Ngilambile. Anginako ukudla res. Buka nje. Ngina 21 wembali. Chomi, you are too hilarious. I love you too. How? Oh wait, ngina 21. Habi, ndabi ngeminyaka manje. Nathi siyaqashiya phela. Hello, chef's name. Phela kamnandi vonge khekhe ya. Good morning, bonga. Lapho vonge kodwa ulambile. Ngilambile, yazi ngidla. Sugar that doesn't affect your words. It does, but sengiqedile ngama module music so ingakho nje ngiyidalela. Sengayisevela igigi ethileka. Ezani. Ngiyaphila bonga. Ngicela ubaba wakho wema babu wami ngilambile babu wami angikaze ngidle. Ubaba ngezenzo ke ngisho uyalazi na ubaba. Ngani noma uzoyimela yini leyo? Ukuze ngingayi bafaneni baba ngicela ufake imali. Hello. Simphiwe unjani? Ave udla wena udli. Usho wena udli. Hayibo. Yathusayo le ndaba. Ufunda kuphi nendawo da? Esikoleni. UKZN. Uzozwa iPick n Pass. Oh my god. My god is my god. My god is my god. Stress yamdlisa. Hayi anele umprophets. Ngidlanga ngilambile. Hey naso stress bandla ish.
Hayi khuleka bo, it's okay love. It's okay. Mina, which language is this? Hey bo, what's my God one? My God, this is my God. My God. Hey! Abukisa ngami le nyongo ephepheni. Asaba. My God, that's my God. Avele ngikhalwe mase ngikhishwe isisu. Sitsulu. Uthina scream isitsulu. Oh my God. Uvala nini bakhumbule ekhaya ngiyike. Ngisho sebethini. Ekhaya ila ngayikhona. Your response today cha aseyaphapha manje, let me scroll. Impakamo is surely kicking slowly. Guys, nakho-ke guys, nakho-ke. Yazi la uthi uyifikele, yazi sengithe ngicela ukubuza nini nikhona 319 people. Sengithe yini sengishile mje wasekuthiwa ngiyaphapha. Ngicela ukubuza guys. Yazi ngizama omnandi uthi uzoyihleka uzoyidistressela. Sekuyaqala-ke inkulumo. Sengitheni yini sengishile? Cha, can you please be honest guys? If ukhona la ngiphendula kakhona, please tell me. Hlamba kahlanye yini engishilo embi? Ngicela ukubuza. Ngicela nje ukubuza. Ngicela spend status guys. Siye ukulokhunjwa. Sibe honest nje. Yini sengishilo? Ubugela. Hawu, kanti uphapha nje kunja nakusimo se-following. But ke, it's okay my love. Ngempela angazi ngenzeni, nazi angazi wangempela ke shem. Hayi angazi. Akalele ngokuthula ke. Angithi yabona wena uzoqhatha ke. Ubani uneli N07 uzongiqhatha. Ngisho ngayonto. Hawu. Yazi lamaphilisi engqondo qeda kuphuza wona ke. Hano azoyibuyisa ingqondo. Hey. My God. Mekushaw 9 sengiclever. Angazi yona. Ngalala ukulala ke yawo ba ngiyithanda ngalala ndalihlambe ngo1 ngiqala ngqa nakhona ukufunda yabona bafethu anongishame ngilokhana ngibhizi no content umsebenzi engawenzi sizani ukujabulisa abantu la ngibe ngifail esikoleni ngiyaya mina phathina ncane lapho ujile ngathi uyakrayona Esinsama ukubhala ngakho ngavasha nje nabantu because ngikandawo preparing for hawama now guys umuntu oserious empilweni guys ngiwandawo preparing for
ilona indaweni yohlala namaphepha. Ngiyacela mina ngafela ubaba ngangina 1 year 9 months and 21 days baba wadlula emhlabeni. Ngiyacela bandla ungisiza ungishuthela noma isection eyodwa. Nkosi yami ngiyacela umuntu wenkosi, ngiyacela wema ngiyabonga uDapni, thank you. Naleti phole ngathi nemem khona uzongishuthela la, ngiyamuzwa into engithandayo. Ngiyabonga sisinomcebo sisiwami nje unyaka wesingankosi yami because I'm studying music. Ngiyagqoma mina inkinga yami yabo mango angani ukuthi nginyaka wesingaki azabuhlungu amehlo athi angilalanga. Hayibo ngafela ubaba mina, hayibo umncane ngaphela njani dance ngokuthi nonkomo. Wafa ubaba bhuti, siza ngempela. Sawubona ngiqeda ukubona ivideo yakho ubuzwa ngubhuti ukuthi uyaphuza. Bandla. Okay. Bye Parapets. Ubhale kahle nawe Nosi. Guys, nami manje ngeke ngisakwazi ukuphendula ama comments, sengiyafunda. Phezu kwemfundo ke manje nami isikhathi sokudlala asihlekho. Ngiyabonga salisiwe. So yes, lo phepha uphelela kanti lama chef sabang babede nje. Hey, yeah guys, no unangisha manje lokhu udonsele nje okudliwayo yona unginika amandla wasekho amandla. Ngikhulume naye eceleni uba umzukulu ilothi uzongishithela iphepha. I think ubedlala. Ubuqinisile yini? Akasho bandla meqinisile. Kodwa bengekayisho lonto live. Angikholwa ukuthi beqinisele. Hayi sibuyele khona babheki. Mengibona ukuthi akufocuseki lo live ngizocima. Guys, nani yabona guys ukuthi kushubile. So ngempela angeke ngikwazi. Angeke ngikwazi ngempela guys. Meme kushuba nje ngiyabona angeke ngikwazi. Mina into ngazo uyifunda ngiyiphimise. So manje lokho mhlawumbe nami bengibuza noma wazengomiyo webantu.
Hey, hayi ngavele ngangakhumbula nogodwa-ke kodwa lezi zinto ey'bhalwa yimina. Hey, hayi bandla. Hey, nakungasakhumbuli nogodwa-ke manje. Hayi bo guys. Hey. Hayi bo. Angisakhumbuli nokukodwa-ke njengamanje. Usathane-ke lo. Yazi sedibhalwe mina guys. Phara. Hayi uyangiphoqa geli, uyangiphoqa. Hawu yazi uyangiphoqa. Kade ibhalwa yimina lento. Kade ibhalwa yimina. Angisazi nokukodwa. Yazi angidlali. Hayibo guys ngeke. Sibalekisa ilo live, you have to concentrate. Cha ngempela guys ngeke ngiyacima guys. Yazi angisakhumbuli nokodwa guys. Hayibo guys. Yosha 7 lo mzuzu. Mina ngibhala ngo9. Hayibo. Nokukodwa. Angazi nathi kwenzakalani. Sathane guys, yabona. Kade bhala mina, yabo guys dibhala mina zonke lezi zinto. Zonke lezi dibhala mina, zonke. Guys. Sathane yawa. Kade bhala mina zonke lezi zinto. So why mase ngiphindela? Good no clue manje. Need to be serious, of course. Hey guys, ngiyavala la ngeke guys, hayibo. Hayibo. Uzokhumbula mase ubhala exam, ngingakhumbuli manje. Happy birthday when the Black Pearl Boutique ngixayile mntama ku. Hayi guys ngiyavala ngempela ngiyavala. Hawu. Ayikho phansi. Ngiyazela. Buka amehlo. Ngiyazela. Buka amehlo. Ngiyazela. Angisenkinga mina. Angiboni. Usisa amaphilisi. Inamaphilisi guys. Ave ngawuthandaza uMakdi wena ongiplagayo. Ngiyabonga nje angazwayo. Yes. Hayi guys into engayidla fast ezong. Mina nto uthi ngibhalani ngempela. Oh. Ave ngawathanda amanzi. Ngihlafune kahle ngifune. Shobile manje ngiphi stress.
No, ngibhala 1. Uyazela ukulive uyabhala kuzophumelela konke. Kumele uma wami wena ngiyakuthanda ngoba ngi-strict. Ngizovala manje live guys. Uma ngiqedile apple. Ngiyabona nami ukuthi hayi akuphasi konke shem. Lento ngibhala ngo-9 xoxele 9 seze kube ijoka nje ubhenki engizoyiqoka kodwa liyashisa lemnyango nginguye vele ingane yami iyabhala nayo kanti nenza nje qhathanisa singayakho izingane ingane yakho ngeshort iyafunda ubhantinti nje nangu yilo ozalo ongqama iyafunda ingane yakho imisela kutshona nami nginaso isikhathi sokudlala but mase kumele ngifunde ngiyafunda njengoba ngizowenza njengamanje ngingadlala ukudlala but ke isikhathi sesikole shem angidlali nje ngomsebenzi wesikole ngiyazi kusuke kumele ngenze njani 7 8 9 hayi bo guys Papa yini inkosi inibusise guys ngiyabonga ngicela ngithandazele bandla ngikhumbule konke ngiyanicela Papa yini ke manje ngiyakuthanda nami Cebisile Precious Papa yini